Ma ungangendluli Jesu baba Jesu masiya ababisa banye babisana oh mawungisena bonu yangendlula Jesu bonu yangendlula smile baba phela ungiswe baba ngicela nami ungiswe ngibonile mawubeswa banye babisana yangendlula Jesu ngibona yangendlula Akasibonga umdala wethu ubaba wethu igcwele yisewe Nkosi yethu Jesu siyabonga uNkulunkulu namandla ukusigcinela napho ubuholi bethu ungenile uNkulunkulu oyigcwele makuthi ke mabe ngena baba wethu ngabambathwe kuwe kuthi konke Nkosi okuzokwenziwa makungaphumi kokwabo ukuqonda kodwa makuphume kuwe kancane mhlambe abanye bazobeqala ukubona bazokuthuka mhlambe abanye ukuthi kwenzakalani akekho futhi engicabanga ukuthi unalo ulwazi ngalokho engizokwenza manje engifisa ukuthi nje abaholi bami bangangishayi bangangisoli kodwa nje sifuna ukuveza ukubaluleka kwenkonzo yethu yezenzo ukuthi isukaphi la isuka khona ize ifike lapho
esikhona manje. Amen. So ke anginabo ke abanye engibaziyo uyedwa umntwana engimaziyo engicela ukuthi ngisebenzise yena okwalesi sikhashinyana esincane ebambisene nogogo wethu uma ino uzobambisana noma ino ngizocela umntwana wamhlengiwe uzongelekelela nje angibambise ngoba athi kusibeka ukuthi kahle kahle kusukaphi kuze kube izenzo ukuze kufike manje abesefakaza ke uma ino udlani umthakathi wendaba wathi yahlafuna nje idlani lapha nini ke sicela uhlengiwe eze ngaphambili Ngokukhethekile ngibingelela inkosi yebandla bazalwane kule ndawo ngokuthunywa umsebenzi ekuthiwa ngizowenza womlando kamkhulu. Kodwa before ngizokhuluma ngawo bengifisa ukudlula nje ezwini before ngizokhuluma ngomlando kamkhulu. Khona izwi lapha kwabasePhilippi 3 ivesi ka-12 u-13 no-14. U-13 ufundeka kanje: bazalwane angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile, kepha kunye engikwenzayo ngikhohlwa ungasemuva ngizelulela kongaphambili. Athi u-14 ngijonge egomeni nasemkomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu okuNkulunkulu kuJesu Kristu. Ngihlushwa ukuthi-ke besingeke sihlale kwimuva. Izolo ave linenkinga ngoba linakho ukuphila, kodwa uthi umpostoli Paul ngiyakhohlwa kusemuva kodwa ngilwela ukudlulela kokuphambili ngoba inkinga yezola likuphethe ukuphila. Sina lonkinga ukuthi sihlala kwizola kanti izola likuphethe ukuphila. Okwethu bebiza ukuthi sedlule ukuze sizokwazi ukuhamba endleleni, kodwa makusabanje izola kuze ukuhambeka endleleni indlela ayizukwazi ukuqhubeka ngesizathu sokuthi izolo salibambile. Umpostoli usho lamazwi nami ngizosho njalo ukuthi angisho bazalwane sengubambile, kodwa ngihlusha uJobe ngelinye ilanga makwenzeka izinto empilweni yakhe. uJobe uthi kunye ngikwaziyo ukuthi icebo likaJehova kodwa akekho ngalivimba. Uma kwenzeka icebo bazalwane emntwini akekho umuntu oqondayo, kodwa ukuthi makudlula isikhathi kubonakala ukuthi bekulicebo. Icebo akusiyinto emali iqondakala. uJobe ukhuluma namazwi ukwesinye isimo uthi kodwa nje kunye ngikwaziyo ukuthi icebo likaJehova linevinje. Ave libhlungu ke bazalwane icebo ave libhlungu, kuyaphuza ukuthi siqonde ukuthi leli icebo ngoba icebo into kaNkulunkulu, into esekuhlele kufihlakalweni. Manje ngizothi mina icebo likaJehova linevinje, nomsebenzi noma bengakhona bengathi uyawuvimba, kodwa uJehova mayewenzile necebo akekho ngizodlulela emlandweni engithunyiwe la nenguzeni emthunyiwe bazalwane. Ukhumbula ngelinye ilanga kuthunywa indoda uJohn. uNkulunkulu ukhuluma noJohn uthi John hamba uye ezweni laseNinive, kodwa uJohn ushintsha indlela uNkulunkulu amtshele ngayo. Ave kuyinkinga ukushintsha indlela otshelwe ngayo ngoba ekugcineni kosuku ishaya wena.
Mfisa ungayishintsha into engibizelwe la. Ngoba uJobe uthe uJona maseyishintshile indlela. Kodwa uNkulunkulu wabonakalisa ukuthi akekho mnandi ngethi uJobe ayenzile. Kodwa ngicabanga ukuthi into ebamba uJobe ukuthi angayeni Niniva ngokubuka kwami ngoba izinto eziningi ngoba mawuthunyiwe uzokufika kwabanye badla amazinyo. Uthi afika komunye uthi uletha umlayezo babheke phansi. Ziningi izinto uJobe ayibuka. Asikwazi ukumblema kodwa uNkulunkulu vele kwakufanele ambleme ngoba yena wayazi ukuthi njengoba emthuma umnikile amandla uNkulunkulu akakunika indlela ebezikukunika amandla okuhamba leyo ndlela. Bazalwane ngisemlandweni webandla lesenzo. Before ngizokhuluma ngomlando webandla lesenzo ngizocela into yasezenzweni ababili nje abosisi basuke bangilandela ugogo azome eduze kwami ababili bangilandela igubhu elapha ekhonini bese siyakwazi ukuthi bese ngiqala umsebenzi kagogo nje kube nomhlabelelo osisi ababili besalanda ugogo osisi oyedwa ngilandela igubhu lapho ekhonini. Ngicela intsha yonke ingenyawo uma siqeda bisingahlala phansi. Amen bazalwane. Before ngifunda umlando webandla lesenzo bengicela intsha yonke ime ngezinyawo. Amen. Ngizongena enkonzweni yomlando webandla lesenzo bazalwane.
umlando webandla lezenzo zabapostoli. Ibandla lezenzo zabapostoli lasungulwa ngo-1960 ezweni laseBabanango, lisungulwa nguBabu Enoch X Ngobese kanye noThokozile Ngobese okungumandimane. Ekusungulweni kwebandla lezenzo zabapostoli lakhula ibandla elakhula ngokukhulekisa, kwakuyibandla likamoya, iyona ndlela ababephilisa ngayo abazalwane. Kuhambe iminyaka yama-90s, ubaba X Ngobese wadlulisela umsebenzi wokuhola ibandla kuBishop osephethe njengamanje okungubaba MJ Ngobese, okusesenamanje usesenguye oyinkosi yezenzo zabapostoli. Amen bathandeka. Amen. Ngiyanibingelela egameni lenkosi. Amen. Ngiyanithanda nonke bathandeka. Amen. Ngoba nilapha nesithibe ngasiphiwa uThixo. Amen. Lapha njengoba ekhuluma lo mntwana ngesilando sale nkonzo. Le nkonzo ubaba wami akazange ayikhethe inkosi ukuthi ngiyayikhetha inkosi. Kwehle inkosi yazokhetha ubaba wami. Hey bakithi. Phakathi enhlizweni yami ngaba nokujula okukhulu ngoba lo muntu wayelibhinqa nami ngilibhinqa. Esithombeni sakho unwele lungaka ngoba umfoka Ngobese baneyinwele kwaNgobese kodwa engaka yena. Kodwa imisebenzi yakhe ingaka lendlu. Amen. Kimi ke ngaphakathi bathandekayo. Ngempela uma uNkulunkulu ehlezi omkhetha wafika kanje uNkulunkulu kuye kwezentameni zaseThekwini bantu baba. Amen. Waphathwa isisu lomuntu. Wathi wathathwa usesibhedlela, mina ngisekhaya yena useThekwini uyosebenza. Bamthatha bamsa esibhedlela. Bathi esibhedlela siboni lutho kulo. Wabuya. Bamthatha bamsa kwenye inkosikazi yakwaNtombela eyayithandaza ngaselwandle. Amen. Uma ifika kule nkosikazi eyithandaza ngaselwandle yayimbeka izandla saphela ngalelo langa leso sisu waholopa waginqika khona lapho waholopa waphakama amandla kaMoya. Jesus asewema ukuthi uNkulunkulu. Wavuka lapho wabuya. Uma esebuya elokho emukela amandla kule nkosikazi wayebuya wayefika mayefika wathi akuthandaza. Awu sephelile ubhili. Ngase ngibakaza nje mina. Yebo bakithi. Ngithi akuthandazwe. Thandazwe kanjani? Asiguqe ba. Ya. Phela thina besiwuthobela umthetho wonke. Hey bakithi. Jesus. Angufunda lokho. Sathi kuqasikhuleka. Amen. Wayelanda ke esengitshela kanje. Wathi ngakusasa futhi ntambama wathi asikhuleka. Saguqa sakhuleka ngabona sesibathathu. Ya. Sekufika umfana kwaNtombela uJosias. Ngakusasa ngabona sesu6. Angibazi laba baqhamuka phi laba bafana kodwa abakhona lapha kule ndawo. Ngike ngibona kwase kukhona lo mama ngathi ngibona indlu yasedwe. Akuzange nokuthi nje bambone noma ephuma enkonzweni ukuthi ubonakala enkonzweni. Kodwa ngokuthi kwakwehle ingilozi yamandla yazokhetha yena. Jesus. Iyona ke manje siqoqa laba bantu babuyisa kuyo ukuthi nami bese nginikhathele yena ozongisiza. Nangempela lensizwa yahamba lensizwa bathandekayo. Yahamba lensizwa. Ingaka manje khamba edilesini ngiyibuka ngithi. Kodwa Nkosi yami enhliziyweni ngiyibuke ngithi.
bathandekayo babuya abantu bagcwala indlu yasindisa izizwe ile nsizwa Amen. Amen. kwaphenduka umndeni wakhe wonke ngisho engase ngibathola abantwana esephendukile mabe phenduka nje babe ngena kule ndawo Yeah. bonke abantwana bakhe behlela lesi siphothi kababa nami mina ngathuba ngilahla isidwaba ngase ngongena esheshe Yeah. ngabuya ke sheshe umyeni wami nangu phela usekho ngangena kho bonke laba bantwana bathandekayo hey umkhulu umsebenzi kaNkulunkulu uNkulunkulu kuwe Khethile. muncane kuwe wokumncane nawe uNkulunkulu Hayi. Hayi. bazalwana uma laba bantwana ngibathola bonke bangena abantwana bangena lo uJoseph wazi wangenela nje muva wangene khona esitolo umsoka mthunga la eGoli kodwa liyashe ekhaya kodwa hayi ukuthi wayengena lapho ngoba waya kwenza ngoba aye ngapha eGoli benomkhaliphi Moya Jesus. lasha ivangeli bantu abantu esamandla kaNkulunkulu ehlela phezulu zonke lezi ingane zami Yes. uba manxa ehlila amandla kaNkulunkulu phezulu kwalaba bantwana inhliziyo yami Jehova wayibusisa abathandekayo umndeni wakwangobe sewangubusisa ngalaba bantwana kufanele ngiwazi wonke olele amathonga nje akwangobe sengiwazi ukuthi kodwa ngibusisa ngalaba bantwana sehlelwe bonke amandla kabuya ngisho abakhwanyana ababathandayo aguquka abuye ezikule kule nkosi yentombi behlelwe amandla bangene emsebenzini yokukhulekela abanye abantwana bonke abathandazela abasindisha izizwe akuyikhubaza ukuqonda Hayi. kwinhlakalo kaNkulunkulu awu bantu abantu bakhuluma ngendlela yasezulwini umoya wami uyajabuka ngoba ngiyazi ukuthi ngisuka ngale ndlela futhi ngiboneni ngayo ngiboneni ngoJehova Jesus. mbonga uNkulunkulu Ingoma yakhe gogo. Wayethini umkhulu? Awusho ingoma yakhe. bathandekayo mana mntana minqede Qeda. ngikhuluma ngento enkulu mana ngiqede ngikhuluma ngento enkulu njengoba ngikhuluma ngendlela kaNkulunkulu ngikhuluma ngento enkulu into enkulu impela waba njalo umlando wale nkonzo yahamba njalo ke le nkonzo yabuya ke nendodana uJoseph waphakathi ngisho endala eyashonayo okuyona izibulo lami eyelanywa oyela noJoseph zonke kwalinywa kwayitsheni umoya phethu kwamatshe kule nsizwa abathandekayo awuthengathi uNkulunkulu angamlalisa kahle ukamndana umsebenzi yakhe nenhliziyo yakhe nokwenza kwakhe ngiyakubonga angiyibali into zezwe ngoba into zezwe umoya injalo abathandekayo ke umlando kwale nkonzo yahamba njalo ke izenzo zabapostoli ukuthi izenzo zabapostoli kungeneleke emuva ukuthi izenzo thina sasiyibiza nje ngegama lokuthi kuthiwa nje kuthe ipostoli. Okay. Ngiyabonga bazalwane. Amen bazalwane, sizocela nje ngokukhulu ukuthobeka manje singena kwelinye igiya okubiza ukuthi masingena kulo nomunye ayithole. Silanda umlando okuba khona kwaleli bandla ngoba sikhuluma ngomholi ongumsunguli waleli bandla. Sizobamba ingoma yakhe ukuthi nengilozi yakhe manje mayisondele ibisilibamba leli bandla lebandla likhule. Bazalwana ngaze ngingakusho kodwa nje ngicela ugogo asibambele
ingoma yayihlatshelelwa umkhulu. Emva kwengoma ugogo azoyihlabelela kamkhulu sizophinda siyigcwalise ukuthi bekukhonzwa kanjani ebandleni lezenzo. Mayiqeda nje ugogo ukuhlabelela sizosithinta nje isigubhu. Ngizocela nje ababili abakwazi ukushaya isigubhu bazongibambela isigubhu ugogo. Mayiqeda nje ukuhlabelela inkosi yaleli bandla siyakhothama.
lehliziyo ikhala kancane. Inkosi Hallelujah. Ukuthola umlando omuhle kangaka. Izwe ngithande izwe lodwa. Banjwa umoya. Akusinguye obamba
umoya kodwa umoya obamba yena. Amen ke. Awubanjiwe ke lithi ilizwi. Ngizama ukubamba ngesandla sami sokunene. Ngikuqinise. Oh amen bani. Enze njani bazalwane amqinise. Amqinise. Uvuka ke kimi lenkonzo eyenziwa obaba umdalane yokuqinisa abantu. Amen bani. Yokwenza njani? Uqinisa abantu. Lalela umlato omncane nje. Yabona ba ngaleza ikhathi zethu sisakhula kwake kufika nje indoda esingayazi nesisesikhulu njengobishop nje. Mayifika lapho ifika insike iphinde ibazi indukanyana. Oh amen bani. Mafethi iphume ihambe bese ithi lezi indukanyana abothi makujuma izulu nikhiphele ngaphandle nifake awu amen. Haleluya. Lalela ke lezi induku noma ngabe ayisasebenzi. Kodwa ikhaya linethemba lokuthi siyasebenza ngoba lo owayezosiqinisa wathi makujuma izulu akokwenziwa njani asibokhishwa. Oh amen bantu. Noma ngabe ubaba ngekho ingane ke igede nangazo sijahane nangazo. Amen bantu. Kodwa lona izulu majuma sinethemba lokuthi mayiphuma hayi noma ngashaya uphumbani sasikhululeka nje hawu bakhishiwe abafana bangaphandle ngeke lisenze lutho. Oh amen bantu. Ngesizathu ukuthi baqinisiwe. So umuntu mayeqinisiwe uyaphuma ebufaneni abe indoda makuwo wesimama uyaphuma ekubeni ingane abe umama ngoba uqinisiwe izwi eliqinisa abantu. Amen bantu. Ayikho into esinayo thina ngaphandle kwezwi. Makumiswa izwi kumiswa insika yomuntu okholwayo noma okhonzayo ukuthi aqine kuze makufika ivunguvungu anganyakaziseki ngoba uqiniswe yizwi. Oh amen. Izwi liyakudala kungekho kube khona. Ababe ngamasoka njengami ngalezi ikhathi bayakwazi ke ukukhuluma ngakho. Ukuthi wawuya nje entombini. Uyodala nje amanga. Amen bantu. Izokuthengela ibhanoyi. Umshayeli usoyifunela yena. Amen bantu. Kodwa ngoba lethu uyisho kamnandi. Ugcina kuba khona okwakhekayo entombini ukuthi hayi ngathi ukutheleza usho sona. Hayi nami ngiyayibona senisebhanoyini. Kodwa inkingi yodwa kuthiwa umshayeli uzoyitholela yena umshayeli. Oh amen bantu. Ngifuna ukudlulela kwesinye isigaba sibonga kakhulu banwele enkonzweni kaMama wethu. Hayi mina ngiyayazi lento banwele. Angifanekisi. Ake kulalele mina. Ake sithi ufuna ukuya khona kuya khona nga.
bangcwele sisuka lapha ke lasuka amen thina ke sikhandeke kangcono ngoba akukho la sinenkinga khona mawufika lapho siyangena nje amen noma ngathi kudingwa na siba ni obujesu akudingwa na siba nike wasinikeza lamandla ukuthi sinyathele noma ngabe kuphi zawudinga inkolo amen singathela amayizabhena kanti sazoqhubeka ngenxa yokuthi makuthipha zasemkolweni usuke ufike ekhaya amen noma ngabe uthipha ezasemweni ezaseweseni usuke ufike ekhaya ezaseweseni zithi sesiyaqhubeka ke bangcwele singena ohlelweni olulandelayo engicela siphathele ubaba wethu uMshengu wokuvula inkonzo ngokukhulu nje ukuphuthuma ubaba wethu uMshengu uzotake over until afike la uphethwa khona uhlelo lokuvulwa kwenkonzo kusasezona umsebenzi nawukhona baba uMshengu ngicela uthathe indawo makuqeda ubaba uMshengu sizocela ozomukela ihambeli ozosimukelela ihambeli ngizomuntu baba uMshengu uthathe indawo ozomukela ihambeli ngicela alunge lapha komama ozosimukelela nje ihambeli zonke zethu elangeni namhlanje siphuthume nje nesikhathi by 2 o'clock sibe sesifezile lokuhlelo sesilindele ukuthi makukhona ongenayo akwazi ukungena asebenze ngendlela uNkulunkulu amhlelele ngayo. abakhona endlini amen nelele abafowethu bonke abomama abakhona ngibingelele odadewethu nabafowethu nabantwana abancane amen haleluya umusa kaNkulunkulu iwona osibeke lapha nosilethela kule ndawo
manje njengoba silapha-ke ihlobo zami siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngoba uma sihlezi kuye naye uhlala kithi kungako ngelinye ilanga athi hlalani kimi nami ngiyawuhlala kini kodwa uma igatsha lingakwazi ukuthela izithelo ngiyalisusa izithelo ezifunekayo ihlobo zami sekule nkonzo ngoba sahawukelwa kulesikhathi samanje unyaka uyophela sibuka la sibuya khona sibuka la siya khona like lathi izwe elifundwayo lapha lathi asisabheke emuva kodwa sibuka phambili la siya khona ngoba mawubuka emuva okusemuva ngeke kukwenzele lutho kodwa mawubuka phambili uyabona la uya khona namhlanje singale nkonzo yomholi wethu iashi lethu ubaba uBishop Ngobese singaye namhlanje kule nkonzo ihlobo zami abantwana bakhe bathi ake senzeni okuhle umholi wethu ngoba uhambile nathi endleleni kwaze kwaba lapha amen kodwa singamenzelani na manje ngaloko ihlobo zami lenkonzo ingumholi wethu uAshilethu ubaba uNgobese ngelinye ilanga uNkulunkulu wake wathi uma ebuka amadoda ayekade ewathembile kodwa wathola eyodwa indoda elungile phambi kwakhe wathola uNowa waze wathi Nowa ngoba uwe wedwa engikuthole ukuthi ulungile phambi kwalabantu bonke abakhona la emhlabeni yakha umkhumbi lapho wena uzawungena khona nabo konke lokhu mina engizokutshela bona angisho-ke ukuthi Ashilethu lilungile uyedwa umuntu olungile kuphela uNkulunkulu amen singazitshela thina ihlobo zami sithi silungile kanti cha nakanye phela thina safa ensimini yase-Edeni ila safa khona ngoba ila kwangena khona ukufa kwangena khona ukugula zonke lezi zifo esinazo manje zaqala ensimini yase-Edeni yilapho uNkulunkulu wathi makakhuluma noAdamu athi Adamu ungenza konke kule ihlahla lezi udle la uthanda khona kodwa kunesihlahla okungafanele ukuthi usithini wasekafika omubi ihlobo zami uma efika omubi uthi ngempela uNkulunkulu ukushilo lokho na kodwa ukhuluma kowesimame uthi kodwa ukushilo uNkulunkulu lokho na manje ngoba indoda kwesinye isikhathi iba igwala indoda imile noEva kodwa uma uSathane ekhuluma nabo omubi iyahlehla indoda ihlehlele emuva uthola ishansi omubi ukuthi angene kowesifazane akhulume nowesifazane uyathatheka owesifazane indoda ihlehlele emuva uthi niyawukufa nokufa uthi ushilo uNkulunkulu ukuthi niyawukufa na nokufa manje ngoba singamagwala thina amadoda ngithi hayi akahle kuqala owesifazane ngibone ukuthi uzawufa na ihlehlele emuva mina mangabe sekadlile ngibone ukuthi akafi nami ngiyasondela kuye ukuthi nginike nami ngihle ngiyadla futhi nami siyawela sawele esonweni sesiyajika manje uma uNkulunkulu ebuze ethi Adamu kuphi sesiqashile Adamu uthi singiyesaba Nkosi manje sila endlini kaJehova asinako ukwesaba ihlobo zami asinako ukwesaba uma silapha size ngenkonzo kamholi wethu esithe sizomenzela isipho njengoba kuyophela unyaka isipho sokumbonga ukuthi uma uNkulunkulu esamgcinile aphinda sihole futhi kanjalo ngalendlela bekade asihola ngayo angajiki aenze okunye thina esingakwazi akahambe endleleni njengoba bekahamba phambi kwethu naphambi kukaNkulunkulu ngizoba nezwi nje ihlobo zami
ngizoba nezwi njena laphana kumaHebheru 13 Amen. okuyilona engizofakaza ngalo lenkonzo esingayo lapha. Hallelujah. Hebheru 13 uvesi u15. Ngani ngoba silapha ngokuzonikela sinikelela umholi wethu sizomupha lokho esinako ihlobo zami ukuthi makahamba ekhaya ayobona abazali bakhe yize sinabo la kodwa ahambe kahle aphethe akwazi ukuthi aphuze idrink endleleni ihlobo zami yile nkonzo yesipho namhlanje. Obani la isihloko imiyalo eyizinhlobonhlobo. Amen. Amen. Iverse 16. Kepha maningakhohlwa ukwenza okuhle nokuphala ngokuba iminikelo enjalo uNkulunkulu uthokoziswa yiyo. Sikhuluma lapha ngemiya omunye uyalwa ngolunye uhlobo lokuyalwa nomunye ayalwe ngelunye lokulaywa uhlobo kodwa uyalaywa lo muntu lona kodwa unye okufanele kwenziwe ihlobo zami uma ngabe sinezinhliziyo ezinhle zokuthi zimthokozise uNkulunkulu. Amen. Uma ethi u16 kepha masingakhohlwa ukwenza okuhle nokuphana ngokuba iminikelo enjalo uNkulunkulu uthokoziswa yiyo. Yiko lokhu esingako lapha ihlobo zami ukuba sizonikela ngeminikelo emihle okuwumnikelo othokozisa uNkulunkulu. Singazithokozisa thina. Ziyaduma ngaphandle kodwa kuzawukhalwa manje. Kodwa thina endlini kaJehova siqashile phansi kwamaphiko akhe. Kodwa thina asenze okuhle okuthokozisa uJehova. Ukwenza kwethu senzele iashi lethu asizenzeli thina kodwa senzela bani ukuthokozisa uJehova. Singathokozisi yena kepha uma kuthokoze uJehova uthokozile nayo ashi lethu. Asambe thokoza. Lalelani abaniholayo nibathobele ngokuba balinda imiphefumulo yenu njengabazakulandiswa ngayo ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bangabhubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. Kunye kuphela thina okufanele sikwenze ihlobo zami thina esikwenzayo kuphela ukulalela. Silalela izifundiso ezibuya kubaholi bethu abasifundisa zona bese siyathoba. Uma sesithobile ihlobo zami ngokuba bona balinda imiphefumulo yethu ibona abayolandiswa ngathi kuyobuzwa kubo ukuthi thina njengoba sesilimele sinjena kanti bebasihola kanjani. David ngelinye ilanga uthi enhlizweni yami ngiyolonda izwi lakho ukuze ngingone. Mawungalonda kuphela izwi likaJehova uzozisaba izinto okungezona ihlobo zami. Ngani ngoba liyakukhumbuza ukuthi la ufuna ukuya khona akuyona indlela ofundiswe yona. Uma umholi wakho angakuthola so sendaweni embi sokuwelile uyoziphendulela uthini isihlobo sami. Amen. Ngoba lo muntu phela ubheke umphefumulo wakho. Ithi kodwa size singabaconuli futhi. Size singabaconuli ngoba bona balonde imiphefumulo yethu. Kodwa kuphela bazawulandiswa bona ngayo. Ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bengabubuli ngokuba lokho
akunakusisiza uma sebabukula thina ngeke sisizakale hlobo sami mabangabukuli ngathi kodwa mabathokoze ngathi bahambe akunqome mangabe uhamba athi manginobani ngiyazi ukuthi ngiphelele awubambe u18 sikhulekeleni ngokuba siyethemba ukuthi sinonembeza omuhle bayantela abaholi bathi nabo masibakhulekele ngoba banonembeza omuhle nabo bayakudinga ukukhulekiswa masingathi njalo thina sifuna thina ukuthi bakhulekele thina njalo kodwa nathi sifanele ukuthi sibakhulekise endleleni abahamba kuyo abaholi bethu sithi inkosi uze ubalonde endleleni uze uhambe nabo uze usuze ngelilanga naleculo elithi kwendlalwa indumiso phezu kwalameva ithi yendlalwa indumiso phezu noma ungeke uze uhambe phezu kwameva ngoba uNkulunkulu usekulungiselele indlela yakho sihlobo sami bathe masibakhulekele ngokuba bayathemba ukuthi sinonembeza omuhle hlobo zami ukhona ongenawo unembeza omuhle ngomholi wakhe ukube bowungenawo unembeza omuhle bowungeke ube la bowungeke ube la kodwa ngokuthi unonembeza omuhle ngomholi wakho uthe nami ngifuna ukuba khona ngoba unonembeza omuhle unembeza iwona okutshelayo unembeza iwona okuholayo uNkulunkulu uthumela umoya oyingcwele ukuba uholeke wena endleleni kaNkulunkulu uma bona ke unembeza wethu umuhle bathi sithanda ukuhamba kahle ezintweni zonke bathi masibakhulekele ukuze bahambe kahle ezintweni zonke ngoba ifa sikwazi ukubakhulekela ihlobo zami khona lapha nabo abazawuqhizwa kwakhona bangasenzi kahle phambi kwethu bese siyabuzana thina sithi hawu ngoba umholi lona kanti kwenze njani sekonakelephi ihlobo zami asisambuki kahle umholi ngoba sithe uma simkhulekela wangathokoza kodwa thina kufanele simkhulekele ukuze athokoze moyeni abe sowenza kahle endleleni kaNkulunkulu